Hlele kwinto ozokhuluma nawe kwi-channel kambo pastor ngisibiyakela ngibheka nje udaba lamaphupho njengenjalo sicela ukusubscribe kwi-channel sicela ube yi-paying member kwi-channel contribute at least R100 every month lokho kwenza umkhulu umehluko kwithina nakuyona i-channel uqobo lwayo sicela ukuthi you can also use the account number icon on the screen uma ukuthi you prefer to use account contribute ngaloko ungawazi contribute ngako uNkulunkulu ke ebese yakulonda uNkulunkulu eandise la ucaphune khona sibheka la iphupho elikafushane lika Apex Pre 4142 kahle ke manakhe umxolisi sithola ukuthi ke sawubona ukuthi ukuthini ke la uphupha ke usemoli sizolibheka kafushane ukuba semoli uma uphupha nje usemoli singathatha njengophawu hle kakhulu uma leyo mall inobukhazikhazi noma ikhazimula ngoba lokhu kusho isimo senhlanhla ushisho sesibusiso esizokwembatha nempumelelo enkulu engahleki ikwehlele kunekudala yabona. Number 2 singathi nake uma uphupha usemoli usithatha njengophawu hle kakhulu uma leyo mall igcwele abantu bephithizela futhi begcwele injabulo kusho ukuthi lindele impumelelo ezayo ezofika kunekudala yabona. Number 3 uma uphupha usemoli sithatha njengophawu kakhuluma ukuthi imoli igcwele abantu abaneme ngoba kusho lokhu kusho kuba nogqozi kusho empeleni kusho ukuba nogqozi lokusuku kwenza kusho ukuthuthuka nokuba nenhlala kahle noma ukuthola uthando nabangani abaqotho yabona. Siphethe ngokuthi ke uma uphupha usemoli sithatha njengophawu hle kakhulu futhi olungasho ke la ukuthi bese kuseduze uthole okufisayo empilweni yakho. Matthew 28 Matthew 20 empeleni verse 3 to 4 uthi ke about 9 in the morning he went out and saw others standing in a marketplace doing nothing. He told them, you also go and work in my vineyard. I will pay you whatever is right. Sifala ngokuthi ke uma uphupha ke ngemoli sithathe njengophawu luhle uma ubona abantu obaziyo impeleni sithathe uphawu lubi uma ubona abantu obaziyo behla benyuka nje emoli kungasho ukuthi mhlawumbe labo bantu ngenzeka banempakamo ngenzeka baneqapho ngenzeka bathanda udumo nokubukwa bangonontanda ukubukwa. uMark 12 verse 38 ke in his teaching he was saying beware of the scribes who like to walk around in long robes and like respectful greetings in the marketplace. Marketplace ke kwakuyinqanqathela phela ngalezi akhadi zoba kuyindawo la kwakuhlangana khona abantu bethengisa kwenziwa zonke lezi zinto lezi marketplace yabona. Siyabonga uNkulunkulu ngathi akulonda ikubusise ungakhohlwa ukusubscribe ungakhohlwa like le video ungakhohlwa ukuthi ube yi-paying member ucontribute at least R9 every month.